So call garage band. So it's only voting. Ay, novelo. Let's spin Friday. What's when now? Saturday now. How Saturday supposed to? Monday. How na masimba? Anjo novelo tani mnyanya ni beni mbuzi teni nyamazi yo by power. Ukhazela wena unyana. Wena yini uthini yakhandama? Kuya ngawe vele. Wena nje iposted baby wasangibora. Yeah, I'll take that so personally, hey? I don't know if that one is like, that's why I chose that one. I'll take that so. Let me see you found it funny. I said, I'm going to show me. Find it funny outside the Go crazy. You don't have any joke, and I really want to know what you're like. About Cancelo status, I posted. It was a meme. It was a WhatsApp chat. I did see that. In the life. But you think that moment? Who's an amount? It's a mess of amanzi. Sizodla umango sokushiyela. Hayibo. Udla kwami lokho. Angiphisani nje. Nobabili nje, nobabili namakhanda avuthayo ngiyaqatshela. Babani? Azinde ngibhabha emakhandeni. Mina ngangifaka, ngigqabhe mina. U-Aphela nomvelo. Kethe njani? Cishe ngayivula mina. Hayi bubalo khuluma isigisi umemini okhuluma isigisi. Hayi bo. Oh, Sakosi. It's a radio. Uyazi ukuthi unomvelo ukhandela imtshelo kwakhe. So nawe Siphi isikhoma sakho sinjani isikhoma sakho? iLouis Vuitton, iGucci. Hlobo luni? Dior, Chanel. Sakosi, ubukhariya bag wakho. Zozuhlade. Ithi khwaq. Hayibo. Hey guys, Sakosi sayisa unempilo. Akuve. Ngizoyincontula ukhale phansi. Ekseni kanjena ayibo. Phutha. Ukudla nje akuna timing mina ngabona ngo3 ekseni ebuthombeni. Ubalo yodla ngo-time une roster. Une schedule. Hawu, le timetable. Qalela phansi. Siwa kuthiwa uyakhuluma kuthiwa Hlanganaphi? Eyakho yini imbebe? Eyakhoni. uyivubelile ke. Yabo nje ubuvukile wazohlala wazosibukela sokuvulela imbe uma unenkinga phuma hambe yolana. Yeah, Sakosi. Okay, Sakosi. Okay, Sakosi. Okay. Okay, Sakosi. Wena usakhuluma ngaleyo nto la Unomvelo oyivusayo. Lobo why unamanga phela iqiniso le. Usisanda athi Sakosi. Usisanda guys angimazi wathi saphela manga. What? ngenkomisho Saturday ngiyambuza usazophuza amanzi. Usazophuza amanzi. sekela Indaba. Iphi ngoba phela wathenga umgcumo. Uphi? Even on Saturday uDlovu came late. Ufike ngo8 cross night. Damn. Ngimbuza athi uzokuchazela ngoba apheka ngafuna la. andangifuni Athi nama mfunjo ukulalela. Hayibo. Kodwa wachaza athi ubaba kumthethesile. Hey lo ababa bethu bezitha. Okay, uhamba sikhathi Ndlovu. Stina sendbox Oh, ngithi. no no Ngithi mina Bhala isiZulu paper 1 ngo3. Uthi angiyanga ngo3 ngiye ngo2. ngaphuza ngisasela ngalokho ngisasela uzakasho ngisuya cross night namhlanje ayibongaleya Hey nina uNdlovu. Usakosi uvela bene stress. ngingunama this is why I don't mind umuntu onamanga, but you have to be really good with it. this is why I don't I'm annoyed. entertain Like, you have to, I think, no. uDlovu unamanga yini
Nangu futhi uyezwa. Uzosiphinda futhi I'm not namhlanje. annoyed. I'll just like say okay. And she's so Like, I'll bad. just say okay. Benosijama Look what she'll do with a straight face. Sakhuluma ngawe. Akaphathwa. Uthi ngiyizwe njani? Anglalanga. I just not like him, but I mean, the man is not like. Ziyafana zonke lezi zinto. It's my favorite song. Makamis, malamba. Awu. It's my favorite song. Uba loyo. Ukubiza ngesikhamisi. Shut up. Hayibo. I hear you completely. Yeah, bangagcini ngothungo ngoba ulele. When is the final? On the 17th. I could have ngisangadlala i-podcast What about you when you're studying for two subjects? You're writing two papers the next day. Really? What were you listening to? Hayibo. Guys, listen to my Kumbe because you said so. Buka sibusa amanzi akufanele uwachithe. That's how it's a podcast. Uyachitha zamanzi. It's straight and it has oil. Really? Jonga. Susie, my brother was filling up my water bloody shit. How guys, iplanwe nini le kamangu? Kiwaphi? What time did you arrive at school? Semhlanga. 6:30. They had an accident. Number I'm 250. Hayibo, each digit 250. Sicela ukubona uSenkosi, okay? Senkosi. uSenkosi useyiqanda le country. Flipwa kanjani lento? Nale qanda le. Khona ama chili flakes. Yes, ngithe nje engasabi nangi lapha. Kulungisa indaba yengqondo. Oh my god. So sidingophi kuseni. Hello December. Hayibo, intombi yaseMasaba busini yazi ukwenza ingqopho. Hawu. Intombi You are killing Kethelo. Every single thing. You are killing Kethelo. When I made it at home, I put cayenne pepper, paprika, cayenne pepper. What did I say? Cayenne. Cayenne pepper, salad. You've been so kind to me. Paprika and vinegar. And How much is it? Sumalini school fees says. I wanted yours. Sumalini school fees says. School fees. Baba 100,000. 120. 120,000. Mama ka matric 250 mabekubhodi. Nomvelo. Angeke ufike ube ingane yaseMasaba busini expect ukwazi ukwenza ingqopho enjengeyami. Hi Majobe. Eyami ingqopho is one of a kind. Ngigibela isihlahla. Kini. Khuluma. Nangubizo wakho ethu muhle Senkosi. You know what to do. Yey! Akalenza uSenkosi. Na phela bayancoma. uSenkosi muhle. Oh, thanks. Ima lo mango uthathwephi ngoba ephalisana nawo ukhumango. Enyuze babe. Indaba ufaka zamanga. Seqalile. My Yeah, we're chowing. Angimazi nami ufundiswa ubani. Where's Elihle? Here's Elihle. Hello! Hello guys! How you doing? A very good morning. Go bonke abavukile bazosibuka. Hayibo manje uthi zinwa emtsinsilani. Ubele umbese. Awungeke ngiyayeka ke lana. Hayibo. Kade ukudla sifiko nami. Hayi, ngilawula. Habona bathu. Ukude kakhulu shona Uba namandla. Now when was that? Senkosi awuthi kancane ngapha. My former high school. Hey, ayithiki. Angishayi ngesama kulezi nsuku. Pregnancy symptoms. Usho sis. Ay nomvelo. Love from South Africa. What is the name of your school? Mount Everest. Mine is Kiming.
Yena nkinga lawo. Ngiyakuphendula. Uyanqapha phela. Hayibo Ndlovini ngama-lemonade nje. Hayibo. Ufikile umkhanya. Akazange uthe it's over. Wambhalele incwadi. Bawuthathile mesa Nitazing accuser. What against Duda mean? Inhlanhla fuck off. Musu pati student kade. Siyaqela. Ayizilento ye-first day. First day ungayithola emqaleni. Ngizobe ngigqoka ngize ngiyilengise ekhanda ngizwe. Baba ngibonela. At this point. Usasako zazathanda ubomngane wami. Nemanga. Wena noNdlovu. I mean, no, nontombazane ngasile ekhanda. Wesibusi. Nakho kuthiwa uphilanga. Uthi usenkosi awusile ekhanda. Awuyena usile. Awuzwile ngisho. Kodwa ushilo. Hawu Ngisho. Bafisa mnandi lento le. Na enjoyment. Hawu bakithi. Sasole besithi sikwasimhlophe. Namfethu Nombelo. Awuyasibalwe nje. Esibalweni sani? Naso sisazovala la. Nawe ke phela Hayi. uyangithuka. Awuhlangani isosi skin mawuthi ufuna isosi. Nambela ume Awukahle. Uzofosha. Look, we understand. I'm silly. Undlovu ayikho bento angayi-understand. Ayithi ngibe kuhambo lami. Into ongayi-understand. Akhuluma. Mekusube khuluma mase ngitshela ubusweni singamanga. Zwileke mantshuni kayi-1 okwesithu uzomthola esithombeni. Siwezaza. Super ngizaza. Sibusi ngiyawusika manga for everyone. Ngenzela uTsep. Bungamthathela iphepha. Okay. Oh, Maya wathi ukhuvete. keep a hello. Wesibusi. Anisivalo Nombelo. Wana kukhona lapho uhloniphi. Wasekhona ingcifix yesintu. Bethi ngeke sidinga Philip Nombelo. Hayi cha. Yile zinto eziqhathele esikoleni. Intelani. Yesidli breakfast. Good morning, ladies. You're eating on this. Skin routine. Ay ba sisweza akasondele juice. Usisweza zawesiluphi ubani? Hayi bunavelo. Basho navelo. Ababoni nikhalela ngathi ungakhinca ingobho ingene ekhaleni. Ngathi wena Nombelo. That day I get high next. Ndokubalekela. Indaba bazobhena. The day I fly. Cloud 8. Cloud 8. Abu right awuzazi lezi zinto. Abuzenza isidididi wena. Abuzenza lana kajumba kuwe. Wazi hayibo. I'm thinking ukuthi Nombelo udeni. lapho ngibambile ukuthi bengibe cross night. I read. I'm like, oh. Bavelelwa-ke namhlanje. Asiyozala ngoboni. Ukuphapha Nombelo. Ukuphapha Nombelo. Ukuphapha Nombelo. Nombelo yini lesinkwa? Yini? Sigcotshwe lesinkwa. Hayibo. Kwale paste entsha abayithengile kini iyakujabulisa bayiphathela breathe. Hayibo. In.
iPhone? iPhone 11 cash. Oh, ngoba mina ngine iPhone 14 Pro Max. Okay. Sivukile. Uyakumanipulate when Hawu nange Lo othi uhlangana nepast yami. yena kade vutha last week. Lo othi uhlangana nepast yami. No, imagine. Umlomo omncane kanje owaba umlomo omncane. Ipast yakhe yena eza. Nomvelo awusuke nami. Uyahamba uyayivunga uyayisearcha yini leyo uyisearchelani? Thula phela nawe. Angisho ukuthi ukhuluma nami. Ehamba ipast yami. Mina ipast yakhe Interrupt. No, I Good morning from Nigeria. yeah, I see the raptor. Why need the mango? Are you Not the that. raptor? Funa sidle lo neinwele. Abantu bekuzima. Awuzibanga ngani? Oh no. Usumthanda neinzef. It's 7:06. I might. I like this girl. She's too funny, bro. Ngiyajwayela mina ngizofuna nini? Senkosi. Yeah. Why need umango osihlaza? Noma ngasuthola umuntu angithi ungafuna umuntu osihlaza hayi umuntu osevuthiwe. Ufuna sidle lo neinzef. No, no way. Funa lo neinzef. Hayi ngopho ngabakhala. Ila baba ikhala yezwa. Hi guys. Hi Banzi. Hello. Hi, Banzi. Awulubanzi kumango. My whole friend group. This is us every morning. Yes. Bye. Mkhothe. How live? Sanibona. Khona akhanya yini la bethi ngibona akhanya. Sanibona. Akhanya ka peanuts. Sanibona la ku live. Ubalo ohlekayo uDon. WeDon uhlekani Don. Bethe la mina ngikhuluma nabantu bakho. Yani hlekani la. What is she doing? Oh, work the camera. Ngisule beleni by the way. Sule camera. Okay. Singisule camera. Sis. Hi ba. Uyakhotha kumina ngakhotha yakhothi ibele. Hayibo. Ngiyamkhothisa akanantombi so kumele akhotheke. Ave ngikuthanda ibele uyazi nje. Where you guys from? I'm from Pine Top. Umango nengqopho. Cela ukukhotha nami, wozolikhotha webanene. Woza mfana wami. Limnandi, lijuicy. Line sauce. Hayibo lubanzi. I reach Nigeria. Where in Nigeria, Tom? Now I'm from Nigeria. Hambani? Yabo, wena banani hamba iyong DM. Othi ngakhuluma. Ubanele wake philona. But yeah, she's my mzala. Mzala wami. Hayibo, naku sengithola ngihlaya no Spar. Lubanzi awubele ufuna ngoba uyakuhlanyisa ibeke. Ngisakhuluma. Can you marry from Nigeria? Yes, Chom. Yonke insiphi yawashi. Lubanzi angisibasikhumbule kodwa abantu. So, Uzothina uma uphuma webona la kana. hayibo ngiyadlala badlaliswa imali. Usho juicy wena lapho. Let me show you where gems are going to go. No. Ngiyadlala guys mina ngiyajola yo. Nenzotha.
Ngiyafisa ukwazi lokho. Wena ubalo ubaphi? Banele FX. Abetsetsile. Ngisho packaging yalo mango itsetsile. Mina nje niphatha upasi wase Shoprite. Hayibo. Udoni ubuka la Don natural lokubhebhunye boy. Hayibo ngiyadlala. Ngithola no baby. Hawu. I'm eating mangoes. Ama-1,000 come to ama-1,000 Hey, come to. bona ke namafoni. Bye-bye. When are you leaving? Mina. Nango-quarter past. Can we see others? Ngiyadlala. Ngithanda phone yakho sifika. For the wish. Hey. That's just a lot. Come on, to some. Ngazuthi yona iphilo nayo lapho waphaya mina ngazuthi nje kuqondile nje. Ngiyabonga Thando. Hello obolekati le Buddha. So bayiqeda le White bread Alban. Yes. Yabona manje ngeke ikhuluma yangiyezwa. But so this is fair. Ngiyama ngiyowuka. Tuna pants na. Isikole singena ngoma. Sikhona ukuthi sishisa. Ukwazela ukugibela isihlahla. Can apply esikoleni sami? Don't. Ngiyadlala Chom come. I used to live in Lokshi. Kodwa don't. Kodwa was. Yebo Nkosi. Finde girls. Awuhlani noba? Yakwazi phela ubususho uthi wena mubi. I'm schooling in Nigeria. At a school called Awuzake bra. Hayi bo, andinongaki sana. Why not? Ndilambe ndiyanye. Hasko ndike umleko. Ras. Kodwa nje into lesimo. Kahle wena. Uthi siyeza sifunza umbona kahle. Amen. Kwale tefakwe ezantsi. Hayi. Bye. 07. Ingenile imali Chom. It never decline. Ntone. Oyikayo ngathi. Yini? Hawu. Hayi man, Kimango. Kuyafana. Nje ngizofica ungasekho. Ya Chom usibusiso bengasekho futhi. Nginawo manje. Isitshapha ikamera la. Aboko kwami. No. Supposed to say hi to the camera. Who are you? Say hi. How am I? Hi. Profile. Like she's so rude. Like that's nothing. That's what she seems so Big back, nice. She big is back, so rude. big back. How am I? Musa believe Angel now. Yo, like the small things. Stop it. Niabala. Yes, true. Angeke. Suphelele manje. Angeke. Nazi inhlamvu. Hayi wami unenze futhi kodwa lo. What are you guys eating? Ingqobo and mango. Okunisisho. Yo, ingqobo and mango. Ayabo wena nje. Usibusi uyakwazi uthetha isiXhosa? Uyazama shame. Uyazama. Hayi le medi kutheni eyayika kanje le way. Kudala ndimbuza. Sakutheni ike kanje lento. Beza phela ingqobo. Hayi, usune boyfriend le morning glory usuyithanda kangaka. Yabo? Ukulibala ekhaya and ufika la ikhuluma nefoni. Ama-6 elo kunjani le?
Ubelelele mjende bakho uthi ubhale kahle mama. Umbhale kahle uZulu. Umbhale kahle uAphawu. Ignora ke sana. Ngiyatshela kadini ukuthi angithathisa ngandida. Kwasana ingqoqo kwaphela Ngithandi babazi. Mwa. Balo msetshuzane. umuntu one-experience uyambona hayi bowedona Ningangijwayeleke nje mina indaba yamasipho experience unyoko. Anginendaba. Siwani? Cha ngithanda nje umuntu ozokhuluma into engasile la ku page yami ngihlezi ngibakhuza ngento eyodwa balaleli. Thula phela. Thula phela. ndambawela mna hayi khusta Lubazi nawe wafundela nama comment ngoba uyazi phela ukuthi usibuso uzo react. Nawe phela uzobablock uyayivubela uyayiphaka futhi. Ufuna kwenza indaba lento ethu yambawela ufuna kwenza lento ku page lakho. Musuku uyiphaka, musuku uyivubela. say hi to Muslimu Sekosi Kenzelo Aphiwe Sa Elisha Njani. This is the biggest bully of the group. Elisha Njani. This is the quiet girl in the group. Sisanda is the jolaring one. Always this one. I am the strict one. I'm the mother of the group. Spogazi is the go-getter of the group. Go-getter, this one. No. You go-getter and do I look like a go-getter? Oh, yeah, Beginza. Continue. Individual. Baphala isiZulu namhlanje baphole izolo ade ne-stress. Shine the toes ngizokugcoba-ke wena ngijwayela indaba yamasiko. Lubanzi inhlamba ekuseni. Hayi bo uzongigcoba. Funa ungasho lutho inhlamba pho. Hayi bo uyonzala ngibona. Usosishanda uzo-recreate lento lena. Uthi ngibo? Nini. Papa yini ke ma Sengiyahamba. Kube kuyakamba benoke imsindi lawo. Awuzozenza wena. Levela besindi ne-choice. Ayikho umuntu okukhona. Mina ngizenza ngayo. Bye. Uyathanda ube isikhamisi. Mina bangifundele Unama-options.